Sanibonani, and welcome to an exciting show. Yes, Siyapheka nihleli nentokazi yakavete khona la engotini Bhunduz. That is where we are today. Ehlathini sisaqhubeka sipheka with uchef wethu wanamhlanje, which is uChef Njabulo. He is going to be making the pots today. UChef Njabulo is from La Fusion Chef, and he's the chef that we are going to meet today. So here is Chef Njabulo. Igama lami nginjabulo Nkosinayo ngakaZulu isibongo ngokudabuka ngidabuka eDandi ngenza ngaqala lo mkhakha ngisafunda isikole ngifunde eNdonto eNyukhasela ngangenza ihome economics so ngaqala lapho kuba nothando ngangena competition nabantu bomdabu nabantu abakwamanye amazwe so ngaphuma number 1 ngathola lapho motivation ukuthisha wami home economics then ngaya eDurban University of Technology. I studied the hospitality management and sciences. Ngasebenza endaweni eziningi ke ngisebenze ngike ngamphekela waye umongameli uJacob Kedlehlekisa Zuma ngike ngamphekela uObed Mlabo wayemeya eThekwini ngibe sengisuka lapho ngayosebenza kwamazwe anje ngaphandle le ko Northwest ngasebenza Sun City ngaba executive chef ngasebenza eMfolozi Casino nezinye indawo ke eziningi ngi-executive chef. Then we started the company La Fusion Chefs ngenxa yothando nokubona ukuthi ningi izinto esingayishintsha ngayo La Fusion Chefs sino Richard Dlanzi sithe masisuka ke lapho savula indawo sesinendawo ezintathu ekhona engiseDandi engisehluhluwe ezokuzapheka nazo siphinde sisebenzisana neUniversity of Zululand lapho esitrainer khona ama students aba consumer science so motivate futhi with career guidance Welcome back for those of you who have just joined us. Nisabukele Siyapheka nihleli nentokazi yakavete and nginiphathele uChef Njabulo njengoba nibona umatasa la kuyaxoxa. I'm telling you, if you've ever experienced a chef Siyapheka, you've not seen this part. Chef Njabulo. Yebo mama. Njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Welcome to Siyapheka. Nathi sawamukela mama sanamukela kushow nani. Hi guys. There you have it. So usiphatheleni namhlanje chef. So njengamanje ngizokwenza starter sami kuzoba stir fry. Stir fry sami sizoba no pineapple. It's the main ingredient yala kule stir fry pineapple. Yes. Okay. Sizoba even nane pumpkin. Ngafaka ipumpkin kakhulu asebenzisa ukudla lokhu kwasengadini. Onakhe engadini nje ukuthi ukwazi ukuzenzela ukudla kumnandi nje base kuza no Christmas. Yes, nje even nice and rich look. Yes. So sine pumpkin sibe no anyanisi, sibe nama mushroom. Okay. Then bese sizoba no pepper ke robot pepper lapho. Robot pepper lakho eselifaka khona la. Yes, ulifaka khona. Okay, and how long is this meal going to take sekukonke? It's it's less than 10 minutes engakusho. Less than 10 minutes? Yes. Ayisaphuthume. Phela. So yabona upineapple wethu. Okay. Uyawutrima nje kahle. Skiphe lokho kungadingakali. Yes, skiphe lokho kungadingakali. Silahle khona phansi ngithi sebhuni. Sebhuni silahla khona lana. Lahla khona. Then sosebenzisa ke ifillet. Ifillet meat ke iledliwa amakhosi ke. Ile engamele inkosi akumele ihlangane nethambo ke kahle hle. Yep. Yeah, so nje usebenzisa yona. Zenza ama julienne cuts. Julienne cuts. Yes, ama julienne cuts. Okay. Ama julienne cuts ila angathi ama strips. Ama strips. Yes. Okay, so afaka khona la. Yes, so afaka khona. All right, and how long is this meat going to take us to eat? 3 minutes isuke ready. 3 minutes isuke ready. Yes. Okay, and what are we going to spice it with? Ngizokutshengisa khona manje ispices zethu. Kodwa ungaspice even no salt and pepper. Just simple salt and pepper. Yes, but manje sofaka ke i-barbecue spice. Then sifaka i-veggie spice. Nice. Yes. Manje if you let's I busy nje mfoko uyithenga. Imbekolo. Ayishuthi ke ezakhismusi ke lezi. Ezakhismusi ngithi phela usuku kufike sibonasile nezidok phela iphumile. Kumnandi. Kufike nevakashi zale kude. Kodwa phela mawubona ukuthi uyanqena usifonele. So kwenza. All right, so what you come at a cost, I am sure. So sebenza ngebudget yakho. Lo khona. Yeah. Okay guys, we are cooking as you can. Coca-Cola yethu. Coca-Cola ke ikhipha i-consistent dish osukunayo. Right. Does it add a bit of a sugary taste? Yes. The wine lethu. Then uyaya ukuthi sima kancane. Then we add the barbecue spice yethu. Barbecue spice. Then we add the spice yethu lesi. Some veg spice. Okay. Then we get
Mina eceleni ke sisalungisa ke spice ilokhu ethu. So libe silungisa ama wraps ethu, ama tortilla wraps ethu. So senza amatotila kahle kahle. Yes, senza ama tortilla. Lo eThekwini abakubiza ishwama. eThekwini ishwama. Seniyayizwela ke. Namhlanje senza ishwama abantu baseThekwini, kwabanye senza amatotila. Right. So asifuna sashisa yakho. Yabona umlilo uyaphuthumise, wenza fast. Izobamba ngisho. Seshaye okay. That's looking very nice. And sekphekile kahle kahle. Yes, sekphekile. All right, so enta ini ke manje? So enta ama mushroom and pineapple ethu. Okay. And for how long is the pineapple supposed to be in the dish? Pineapple nje it's like 2 minutes. 2 minutes. So awufuna upheka kakhulu. Akumele upheke kakhulu pineapple wakho. Sihlangabeze umlilo wethu. Inyama yenkomo ke imnandi ngokuthi akumele izivuthwe kakhulu. Nice. Then sibeke enye tortilla yethu la. Singayenza kube i-open tortilla la. Yo. Ngathi pizza indlela senze ngayo. Sivele yashintsha completely. Ngicela ama cherry tomatoes. Ngicabanga ukuthi lapha. Alright, sifaka in manje barbecue sauce. Okay. I-barbecue sauce iyenza ukuthi ibe na that thing. Yes, ibe thick iyona ke sibambayo ukuthi ithi kuba thickanyana ke ilokhu. Yeah, ukudla kwethu. I've got your cherry tomatoes. No cherry tomatoes safaka on the hits. So wona ahlala kancane. Akancane nje ngoba vele kahle kahle i-veg into esuke ivuthiwe. Yeah. Sesenzele nje ukuthi faka isauce le yayenziwe Chef Richard. I-jalapeno sauce. Ekhumbula i-jalapeno sauce guys. Oh nice. Bese sesikhanda ibase ke. Ibase yethu so bed of lettuce. Yeah. Bed of lettuce. Yo, this looks really nice. Bese sayifaka ke inyama yethu. You'll be see right. Ooh. The stir fry really does look absolutely beautiful, chef. Iphunga guys. Yo, this is lovely. Bese senza lokho kade nani kubiza last week ngangibuka ishow yeni phela. Nani tsini? Siyaganisha. Nathi siyaganisha. Siyaganisha simbonga Chef Richard la ikhona for teaching us ukuganisha. Ukuganisha insizwa le ethe ngebala ngiyakhumbula ishow kwamele nenze emini ngoba Akusho lutho mina. ngoba le yansizwa ngokwebala ayi. Akazi ngisho lutho. And voila, uyabona ukuthi ukudla kwethu sekudone basically kuhle Chef Njabulo. Hayi uyishayile mfana. Ngiyabona ukuthi kumnandi ngempela but before ngisho njalo kahle hle fanele ngiyitest. So ngingathi kumnandi but yeah, try if he can cook marry him. Oh, are you proposing there? When uthathe ngathi ngipha ukudla. Sibela ke mama. Okay. Oh, I can't wait to taste it. Serve uqoqa kanje. Then ke usuyakuseva. Kanti kunendlela yokudla? Yes. Oh, hello guys, I'm on levels. Directions to food. Yeah. Wasithina saza abantu abaseyintweni. Ngathi yini? Uthi ngishaye los. Ngathi yini? It's Ngathi yini? if I can put it in words, ngazi it's like a fruit. It's like kumnandi, it's sweet, it's delicious. Konke nje kahle kumnandi. But before sigcile kakhulu kulokho, ngisafuna indulge la kancane. So let's just take a quick ad break. Usayitshisa kahle. Yeah, ngifuna ukudla lokho ngomase ngiphuza namanzi nabo baphuza amanzi yabo. Okay. All right, we'll take a quick ad break and we'll see you after this.
welcome back. Sithemba ukuthi nithokozele that short air break esiyithathe right now. Chef Njabula is still the chef that we're cooking with. We're not done yet. Chef, usiphatheleni manje? Manje sesizokwenza i-fillet. A fillet. Sizoyenza igcweleke manje ngesisayenza ama-kebabs. Sishaya yonke njengoba Yes, sishaya yonke. Sifake i-rosemary. Okay. I-rosemary ke nayo njalo inemfihlo yayo ukuthi uyakwazi ukuyenza itiye. Yebo. Uyenza ibe itiye. Uyabona amatiye ehlala ethengwa nje ukuthi uthenga itiye angazi abizwa ngani. Oh, ginger no. Uyakwazi ukuthi ubilise i-rosemary bese uyayiphuza. Then lapho kuzozizwa emzimbeni ukuthi uzophila kanjani iyalo. Angithi akukhumbula kudala sisakhula kwakuneyintelezi. Yeah. So i-rosemary iyayenye ingxenye zeintelezi ezazikhona. Yes. Okay. So sifaka ini ke manje? Sifaka ama-mix herbs, ama-dry mix herbs. Dry mixed herbs. Yes, sifake i-barbecue. Fake barbecue yethu le. Yes, i-barbecue. Then amafutha akho kumele libe eba piping hot. Piping hot. Yes, we need piping hot. Yo, the reason is it needs to simmer. Kumele iqale yabo kumele ngazi ngesingisi. Maseqala ukuthi Kumele ukuthi mina ngithanda le sound lethi. kumele ukuthi Usho ukuthi uyapheka ngempela. Wenza sound vele ithule. yabona la orange. So ufuna amanzi orange. Awazi amanzi orange. Enza amaholo lenyameni ngiyazi kahle lento yenzayo. Ngiyazi. Then you can do this method usoke overnight. Overnight, yes. Ithole lo juicy and the acidity lephuma ku orange. Yes. Okay. Ngiyabona cha chef siyapheka ngempela namhlanje. Bese usuke round this kancane. That looks amazing, chef. Then Okay. sabuya futhi ku wine yethu. Red wine is for red meat. It goes well with Yes, it. it goes well. Even if with it. uqeda kuyidla, uyakwazi ukudla ukuphuza wine after having a red meat. Yeah, yenza Ube ne- kwehle kamnandi Yes, ukudla yes, kwakho okudlayo. Ngiyakhumbula ukuthi sake saba sonke kwenye indawo engenyisho ngegama. Dun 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 dun. Asayisho ngegama. Sesifaka ke. Sesifaka. Nazo. Wawuthi kuyenzeka. Then on the other side is sizokwenza isitafu sakhona kuzoba i-sweet potato. Ayupheli i-sweet potato ne-pumpkin. Then uyakuboyile no pinch of salt. Then ufaka ushukela wakho. Then nakhona sizofaka amanzi orange futhi. Hello. Ingredient yethu ke le. Orange namhlanje. Should showcase orange for your dish today. Bawatshalile ke ngapha ama-orange. Oh, kanti neneyitaka ngathi. Yes. Nimnandi kanti. So the best equipment or utensils the kitchen is on. Yes. Nothing more, nothing less. So and ukudla ke just ukudla into kumele si understand. Ukudla kuyakhuluma kuyaphefumula. Yeah. You need to communicate with ukudla kwakho. Ukutshela ukuthi ngifuna ini. Senginjani yabo ungakuconfuse. Yabo ufana noma ugoqoza into se anti-clockwise uphinde uyise-clockwise kuyaconfuse. Yabo inyama. Unika the 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Should last dingo 2 minutes about 4. About 4. Yes, dingo 2 minutes about 4. Yes. And akumele ibe well done. Yes, akumele ibe well done because inkinga yayo lenyama le idliwa ire medium rare. That's how you cook it pinkish. tender. Yes, kumele ibe pinkish. Ingabi hard now you. Oh, okay. Then sasa check ngapha. Ubuyisela to the boil. Umlilo wethu ubuye umlilo. So wenza ukuthi ngathi ibe mesh. Yes, ngathi ibe mesh but I find it. Oh, just like a rough feel of the mesh. Yes. Okay, Chef Njabul, why cooking? Why chef? Ngaqala ukupheka ngina 8 years ngipheka umdoko. So ngangihlala nama siblings ami. So ngaqala lapho ukubona ukuthi iyenzeka lento. Ngaqala ngomdoko cabanga kuphela. Umdoko lokho esithi soft porridge. So ngaqala ngakhula ngathi sengwa matric ngangenza home economics. So uthisha wabona ukuthi kune talent engangaliboni mina ngangithanda nje ngingaboni ukuthi ngine talent yes. Then from lapho ke ngaye Durban University of Technology ngenze hospitality management and science. Waba qualified. Ngaba qualified. And then uzmele, do you belong to somebody? What's going on with you? I'm married to Richard Gas. Oh yes, Richard Latisina the previous week. Yes, okay, you are partners in. We started a company called Fusion Chefs. Okay. What do you guys do? We do food porn. Food porn. Yes.
Okay, what is food porn? Food pornography. We do anything to do with food. Thatha ukudla sikwenza kube entertainment. Thatha ukudla sikwenza kube entertainment. Thatha ukudla kube food entertainment. Train abantu ukuthi how to cook, sifundisa abantu ukuthi ukubaleka kokudla kakhulukazi lama ingredients asekhaya. Njengawe nje njengoba senza sweet potato la siyenza ne pumpkin. Ithanga leli sasilenza kuqala kwakuba nanamabhenqe amabhenqe emakhaya. So namhlanje ke sisebenzisa ke all of those methods siyasebenzisa namhlanje. Okay, so sweet potato siyayimesha nje kanje. Sayimesha awususi ikhasi ku sweet potato. Ufuna libe khona. Liba njalo kunomsoco wayo. Kunama incomplete proteins. Ayibona ayizwa. Nandi. Add cream wethu. Osifaka no cream khona la. Yes, so fresh cream. Ooh, this is going to be amazingly good. All right. Faka fresh cream. Yes, fresh cream. Then that's sadindile. Yalunga lapha. Khamba kahle. Okay, we said we're looking for it to be pink. Yes. Sisa add the orange zest. Yonke into izomnandi vele la. Ooh, yes. Kumele sifile le marinade yethu. Iphume lento le. Ooh, nice. Ayifile sethi ready. Bese sibuyisela la ku marinade yethu. Okay. Just ukusokheka. Then bese kuthi kule juice encane esalini. You just gonna add my peppers. My peppers add. Yes. They're going to be the veggie to our meal. Yes, you want also the veggie now. Okay. Then so paka khona la. All right. So we're going to put our peppers there, let them saute in the pan, and thereafter we'll continue with our dish. As you can see, everything looks really good. Chef, ngiyabona ne delivery, presentation is so nice. It's so nice. Ama chips nayadliwa. Yeah, sifuna ube nalo crunchy taste mawudla. Oh, crunchy. Mawudla izambane lethu uzolizwa uzofila mawudla izambane lethu okubhatata. Uphinde udle pumpkin yethu uzoyizwa yonke. Ulizwa ubrobalo ubuze ukuvuthakala ukuze ukumedium. Kuthiwa ngisebenzisa isandla mengidla lokhu kudla. I'm not allowed to be using abo fork and knife. Kusho njalo ngane chef. Indeed. So nakho ke ne chips lethu ne butternut yethu. Umlilo wamalangabe. Avutha. Umlilo wa December ashisa. Crunchy. You feel the taste. Uzwa yonke into. Uzwa soft, crunchy, medium. Uzwa mlonyeni owodwa. It's a medium rare, even medium rare. So you see that pinkish. Yeah, one pink. So that's how it's doing generally. I will spoil it nyama uyenza ivuthu. Yeah, understand. And you shouldn't because it's delicious just the way that it is, guys. This is absolutely delicious. Mesibuya after the break. Excuse me, chef. We'll see you after the break. And after the break, me and chef still has dessert to make. Chef, please. As you can see, welcome back, Sibuile. We are still in the kitchen, kicking with Chef Jabulo. Kona la nasi isingisi sifuna ukubaleka. Bathi ngiyasibamba. Ngeke siyenze leyo nto. Chef Jabulo, understand. Oh, wanje ngihambe ngikufunzile. Yeah. Kanti uyangidlisa nje ngidla la? Kanti ubadlisa omunye mama.
Wena phela odlisa mina phela wena nje ophekayo. Khuleka. Mina lokho angithanda nje lokugqokana. Oh, okay, alrighty. Anywho, what do we have today? Yabo namhlanje amanzi orange. Amanzi orange. Ah, desserts. Desserts yabo mayiqala ngemuva. Stressed. Okay. Yeah. Desserts. Stressed. So you must have something. This is why mabe ne stress. Uthanda ukudla sugar. Yes, uthanda lezi zinto ezisweet, yeah. Make you feel so yabo umuntu wakho menzele something ebed. Ukumjikjele nje nge-dessert. Oh, what's that? Yeah, now if ungadate chef, ngayizwela. Oh, that's what chef do. What did chef umfita ngokudla umxosha ngokudla bese. Yeah, yazi ukuthi some appreciate umuntu wesimama wazi uphepha. Ngamba? Yeah. I would think njengoba uchef now ngafuna. Oh. Ngiyangifunda. Yeah, okay. Okay, and then we cook it here for how long? It's less than 2 minutes. Less than 2 minutes. Just ukuthatha ukumeltha kancane. Yini aim kahle kahle? I-aim yethu ukuthi kubambane ne-orange. Kusqueezeke ne-orange bese kuthi kumeltha bese kuzokhanda sort of a syrup. A syrup. Yes, a syrup but izoba crunchy. Not izoba watery. Yes. Because i-marshmallow kahle meringue. Yes, meringue. Meringue meaning yenziwe ngeqanda that has been beaten up very, very finely. Yaze yaba creamy and then they've held it together. And that's basically how it went. Oh, mina. Orange lakho mawuscopa. How? Liba yona futhi indawo yokubeka. Awuscope yonke into. Uscopa nje kancane. Ungakhiphi wonke umsoco lo ose-orange. Wow, guys, this then is bese sisondela kulesi stove ke singapha. Esingapha. Yes. Bese senza njani ke la? Sasivula naso. Sasibonisa naso. Okay. Then sithi kuhlepela unankunjani? Umakhelwane kancane. Ehle kancane. Simgcishe futhi kakhulu. Simgcishe. Singawufaka nobhotela kulo mgcisho wethu esifuthi. Singawufaka ibhotela makuthi ufuna ihlangane kodwa ke. Kuwena ukuthi ufuna ukwenza kanjani? Ufuna ukuthi kwenzeke kanjani? Wow. So wenza kanjani manje uyaphekeka? Uyaphekeka la. Okay. And then lana masenze njani ufaka iwayini? Mina ngizomfaka iwayini ke. Woo! Ukuthi abambeke kuzoba yiyona i-binding agent. I-binding agent into iwayini. Yes. Ooh, it's like almost putting like brandy on biscuits. Ngafaka ngisho brandy. Then ke bese si Chef, you're flammable. What you have done on the left side, you must also do on the right side. Hello, mathematics. Yes. One must. Hi, Bo. Okay. So still keeps going like this. Oh. It smells like dessert. Oh, the orange. Ngiyakutshela yenza amawolo. Kanje. Kala yakho. Okay, charred. Yes. Chipha. Ayishisi lento ithinta kanje. Ngitshelile nje ukuthi ekitchen. Yona ingredient entswem, ilona utensils entswem. Isandla. Yes. And sifaka le sauce le. Sifaka phezulu. Oh, this is so simple, so easy. Ugenza. So guys, if you want to get the recipes for this dish and namhlanje, please go onto our Facebook page, which is Siyapheka with Fifi. This is where you'll be able to tole lama recipes esiwenzayo no chef Unjabulo. Senze njani shama top up marshmallow? Yes, marshmallow. Ooh, and are we going to char it? Ooh, nyasaba. Oh, okay. And then how long is it going to char it for? Let's say char. 2 minutes. 2 minutes to be right? Yes. Okay, so it's hwap, and then I can eventually taste your meal. Hwap. Okay, pineapple wenzani? Garnish. I-garnish pineapple? Yes, i-garnish pineapple. Okay, so sifaka phezulu and after says charred this faka pineapple ngaphezulu. Yes, this is faka pineapple ngaphezulu. Alright. Now sizothi ukubraya kancane pineapple wethu. Let's allow chefs to quickly do that and see. So what are you doing now, chef? Okay, ngizo-add custard. Khona la. Yes, add custard phezulu. Kucaca phela dessert. Ungafaka i-gelatin
then bese uyifaka efridge Yes. freezer. Phezu kwako amakhekhe la siwafakile ngaphansi. Yes. Sifake gelatin phezulu. Sifake gelatin. Khona izohlangana ibe yithathu. Yes, kube yithathu. Ungayenzela even ne cheesecake. Cheesecake uyenzele phakathi. Uyenzele phakathi la ku orange. Oh, nice. Okay. Khamba kahle lapho ku. Yes. Nice. Oh. Syrup yethu futhi. Siphinde futhi sithathe ngasibe ngaphezulu. Bona juicy. Yes. Voila. Yeah. And I can taste. Yeah, so ngayitesta uyakwazi ukuyidla ngespoon. Udlele phakathi. Okay, before ngenze lokho ngifuna ukuqoqa kahle everything, and then after the break, after the short little thing, we'll be tasting our dessert. Well, as you can see, dessert yethu isiqediwe. Sekusele ukuthi thina ke si taste kahle hle. Siyaphela isglass. With the orange and the wine. Oh, it works so well. So good. For those of you who want to get these recipes, please don't forget, go onto our Facebook page, which is Siyapheka with Fifi. Ila uzokwazi ukuthola khona lama recipes namhlanje. Ukuthi wena uchef and uyafisa ukuthi sipheke nawe. Please call 035-789-8855. Ila sikwazi khona ukuthi sipheke nawe. From me and Chef Njabulo, goodbye.